Asibingelele mbukele KZN News Talk isikwamukele kusisigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukela igama uSimangele Sibongo sami ngwakachirwa kanti ke uhlelo lolumbukelo ngalibukela njalo ngolesibili nangolesine isikhathi sisodwa o 7:30 ngibabona kude wakho i1 KZN TV kanti na ku DStv uyasithola ku channel 261 sikuthulela lona ke nje lolu hlelo lakho kanti ke uluhlelo namhlanje njalo uyena ke udokotela uzipho zonke Mkhize okuyena ke udokotela oyispecialist odila kakhulu ngayo ke icancer kusona ke isibhedlela esizimele okuyona ke iMelomed Hospital isikhuluma naye ikakhulukazi njengoba sikuyona ke inyanga yamadoda inyanga kaJuly isibheka sona ke isifo somdlavuza wesinye phecelezi iprostate cancer ekuyona ke ihlasela ke amadoda ekhuluma kabanzi ke ngayo ikakhulukazi njengoba eqoquzela nawo amadoda ukuthi njengoba kuyinyanga yabo abaphonge omningi babo ukuthi bahambe bawositolela ke lesifo ikakhulukazi njengoba kuyabonakala ukuthi ke iningi labantu besilisa ikakhulukazi makabe selikhulele libulawa isona ke isifo somdlavuza wesinye siyabonakala kakhulu siyona ke ingozi kubona ke abantu besilisa dokotela Mkhize ngiyafuna ukuthi sibuyele leliphuzo obakade uchaza ngaphambi kokuba sothengisa uveze ukuthi ikakhulukazi abantu abasengcupheni bona abantu bebalele iminyama nokuthi ukhuluma njengomuntu ofana njengami njengawe njengoba sikhona la hleleni just ukuthi mhlawumbe emphasize kuleli phuzo. Yebo, so masithi abantu omnyama sisho umuntu odabuka ezweni lase Africa noma onesikhumba esimnyama. So ama cancer indaba yocwaningo lwe cancer into complex ngale ndlela kodwa ke masibuka ngokwa ma statistics nangocwaningo kubuka ngathi cancer le ye prostate iaffecta kakhulu abantu abamnyama. Ucwaningo liyavezela ku Dr. Mkhize ukuthi ubonakala inombolo zenyuka iziphi izinto mhlambe nizibona zimthelela lokho is the food that we are eating mhlambe indlela esiphila ngayo mhlambe climate change has got something to do with it izona ziphi izinto enizibona lizomthelela ukuthi kubonakala inombolo zenyuka kangakazi abantu abahaqwa lesifo. Okay, so ziningi izinto esezi propose ukuthi why kunale cancer inyuka kangaka kodwa okunye ukuthi abantu sebe aware kusho sebayahamba bayochecka bese yatholakala before there was no awareness meaning ukuthi doctor yayiveli khona lenkinga but abantu bebengazi ukuthi ikhona lenkinga. Yayiveli khona kodwa ke akusikhona kuphela nalokho na mawubheka nempilo ne lifestyle esesiphila njengamanje abantu abase exercise ukudla kusafani ukudla seku genetically modified so ziningi izinto ezifakwe ekudleni ezingaba nomthelelo ekutheni kube khona lama cancer nanempilo ke nje ezinye izinto esizenza empilweni into efana nokuphuza ubhema zonke lezo zinto lezo zilidele ekutheni kube khona icancer singasasho ke prostate kuphela any cancer nje ekuba khona emzimbeni. Mhlambe dokotela izumuntu owuchwepheshe noma oyispecialist kulesi sifo esikhuluma ngaso kukhona mhlambe ukudla okuthile ongakurecommenda noma uyathi mhlambe abantu bangagxila kakhulu kukhona noma is this something mhlambe ongakuza ukwazi vele ukuyivimba? Okay, most of these like cancer i genetics so ngeke ukwazi ukuvimba so mangabe into ikuma genes akhe angeke washintsha ama genes kukhona kodwa ngeke sesithi mhlambe kungalekelela so into efana no exercise ukudla lokho ku healthy a healthy balanced diet but in most cases you'll find ukuthi kukhona umuntu owenza konke ku right uyajima ugijima comrades kodwa imthole lento le okusho ukuthi into le mhlambe ngeke izikwazi ukuthi preventeke njoba sengishilo ukuthi ikuma genes akho so ngebhada ukwazi ukushintsha into indlela wakhiwe ngayo ko ma genes so ingakho nakhona mawukuthi unayo umuntu wesilisa most likely izodlulela ebantwaneni bakho ngoba into ekuyindlela owakhiwe ngayo. Ngiyafuna ukuthi sikhulume nombukeli wethu mhlambe umunye osethukile Dr. Mkhize othi lesi sifo lesi mhlambe osesaba sikhuluma about ukuthi siyakwazi ukuthi silapheke Dr. Mkhize nanokubheka ukuthi how important it is you did speak about it ku segment yokuqala ukubaleka ukuthi abantu besilisa bayohlola ukuthi uma ukuthi usheshe wasukuma wahamba uyohlola abangakanani amathuba akho ukuthi usinde ikakhulukazi njengoba ucwaningo wedokotela liyaveza ukuthi yiningi labantu besilisa liyashona and bulawa kakhulu isizathu kushona kwabo iyona iprostate cancer. Kusho ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi abantu bahlole eminyaka yonke ukuhlola ke futhi nakhona akusasiyona into enzima so kulabantu labo esesikhulumile ngabo so sithe umuntu umone balile iminyama over 45 uma kube ne history ekhaya yomuntu wakuba ne prostate cancer noma
breast cancer, cancer yebele umuntu ofanayo ehlola from 40 but ke laba abanye bezinye izizwe uthana bahlole bona from the age of 50 so lokho kufanele uhambe ungaya eclinic ungaya kudokotela wakho iGP noma ikuphi kuyaye kuthathwe igazi ke igazi lelo mangabe li right usuyobuya ngonyaka olandelayo so it's as simple as ukuthatha igazi kuphela ukwenza leyo blood test mawukuthi khona into wrong ku blood test bazobe sebekudlulisela kumuntu ofana nathi abadila naso lesifo. Ngiyafuna ukuthi igcizelele le doctor ukuthi siyalapheka lesi sifo esikhuluma ngaso. Siyalapheka kakhulu especially if ku stages ke icancer ke yayi kube into ehambisana ne stage mesephansi yalapheka iyona into siyasi emphasize le ukuthi abantu abeze kusase early ngoba iningi labo mangabe itholakala kahle kuse early yalapheka nje kalula eseziningi izindlela esiyilaphayo ngayo. Singakunika nje ithuba lokuthi mhlawumbe uyichaze doctor ukuthi mhlawumbe yipi indlela embalekelela ngayo abantu besilisa kubona basuke sebepese sebehaqwa isona lesi sifo se prostate cancer. Okay, so ziningi indlela luningi ucwaningo oselenziwe towards prostate cancer. Kukhona indlela esingenza ngayo ukuthi ayikakaphumi ku prostate singakwazi usihlinze kuhlinza ke kukaningi manje sekhona nendlela yokuhlinza ngokwe robot la ikhishwayo khona prostate ikhishwa kanye ne cancer. Bese kuba khona i-technology entsha ekuthiwa i-brachytherapy kusho ukuthi i-radiation la sosuke sesithatha khona ama-seeds kuyinhlwayana sikufake lapha kwi-prostate okuzoyishinsa i-cancer ingaphakathi kwi-prostate emzimbeni womuntu bese kuba khona nemijovo lesikwazi ukuthi ama-hormones omuntu ngoba i-prostate cancer iyisifo esisebenzisa ama-hormones omuntu wesilisa ukuze siqhubeke sihambe siye phambili so kunemijovo ke sikunika yona ukuthi sithi ukwavimba ama-hormones akho ukuze upetrol wale cancer uthi ukuvaleka ngaleso sikhathi sisayilapha i-cancer. But again doctor you emphasize ukuthi ukusukuma early kumuntu wesilisa engabonanga lutho ezoyihlola once se reach age ka 40 akasukuma hamba ayohlela lesifo. Kubaleke ngale ndlela. And kuvuleleke kangakanani in terms of indawo zezempilo la abantu abakwazi ukuthi bahambe bayohlelela khona. Yonke indawo kusukela emtholampilo uyakwazi uhamba uyothatha igazi ungaya na kudokotela wakho iGP ungaze nakuthina ama specialists sifike sisenze yabo. Uma ngathiwa nje uyagcizelela doctor kakhulukazi njengoba this is something odila nayo on daily basis ungathi kubaleke kangakanani if you were to encourage umuntu wesilisa othi awungenze ngivele ngisukume nginalutho ngihambe ngoyihlola kubaleke kangakanani ukuthi basukume bahambe bayohlola kakhulukazi njengoba sikuyona inyanga yawo amadoda inyanga kaJuly. Kubaleke kakhulu ngoba lesi sifo leso basishilo ukuthi number 1 cancer emhlabeni number 1 cancer emhlabeni number 2 kulawa ekubulaleni abantu yabo so and isizathu sokuthi sibulawe into etreatekayo mangabe se early itholakale early kusho ukuthi thina sitembeselayo amaphutha abalekile kakhulu lawo Dr. Msikizi ngesinxa isikhathi sohamba ke sithengisama ngabe sibuya singena kusuka isigaba sokugcina salokho nje uhlelo lakho Catering News Talk oyibukelayo.